Abashayeli abathutha abantu ngokucelwa ngohlelo lwe-inthanethi bathi abazijabuleli izimo abasebenza ngaphansi kwazo. Bakhala ngokuhola imali encane ekubeni izindleko zokuphila ziphezulu. Ama-price abawa-charge ama-client are slave prices to the drivers, because these prices are low to an extent that u-driver end up esesebenzela u-petrol ne-installment, angasakwazi ukusala ne-profit yokuthi akwazi ukuthi ondle iy'ngane, abuye akhande iy'moto. Phakathi kwezinye izinto abakhala ngazo labashayeli, ukuphepha kwabo. Lezi imoto on daily basis ziya-hijackwa, kubulawa o-driver, zintshontshwe lezi inkampani azinandaba ne-life yo-driver. Labashayeli bakhomba ngenjumbane uhulumeni ngokungabanaki. Our government is also getting some kickbacks from them, because we don't have we have ama ministers of transport, we've got the president, we've got minister of police, aba o-driver bayafa every day emgwaqweni, but they don't care about the plight of the South African drivers. Akukacaci ke ukuthi lesiteleka sizoqhubeka kuze kube inini.